Uma selihubile ihubo bese uyasina ahamba aye kwiphoyisa lenkosi afika axhawule wiseni. Lokho kusuke kuwuphawu lokuthi ngempela ukucaca kwakhe kuvunywe uyena ngaphakathi akaphoqiwe muntu. Ukumela umuntu kona kuyinto efanele ukuthi yenziwe ngoba lo muntu ongasekho usuke ngeke sakwazi ukuthi enze ezinye izinto ngokwenyama ngoba yena usephila emoyeni. Kodwa lo muntu osuke emmele ophila ngokwenyama usuke ezogcina zonke izinto ekufanele ukuthi zenziwe iloya muntu ngokwenyama lona ongasekho. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uShaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi uShaka kuyinkosi asemashobene. Angiphinde nginibingelele futhi umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami. Uma ukuthi usanda kusijoyina kulo channel ngumlekeleli wakambanjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadana kancane esontweni ugxamugxama umsathe inkankane lakhala lathi ngahamba lithese lositha lathi ngahamba. Bathi umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca. Bathi umakholwa niyahlupha ngokucwasana kazi nikholwa kanjani makholwa. Ugcilaza umthakathi uyagadla ziphu kusabathe uyagadla ziphu kanti ngiphuma phansi esandanezo la ngiphuma khona kwesikamaguyani isigodi ngumshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo umdumo kaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ngaso sonke isikhathi bafowethu ukuthi siphakelane izinkulumo ezakhayo la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Siyabonga kakhulu ke bafowethu ngokuthi nisubscribe. Siyacela futhi ukuthi niqhubeke nisubscribe niphinde futhi nizitholele incwadi zempunga yesintu ezifundisa ngesintu sethu thina njenganabantu abampishola abaphila phansi komthunzi welanga. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukuthinta isihloko esibucayi kakhulu. Ngifuna ukukhuluma ngokwenzelwa komuntu ongasekho umsebenzi. Omunye umuntu uzodideka ukuthi ngisho ukuthini mangithi ngokwenzelwa umuntu ongasekho umsebenzi. Uzokhumbula ukuthi ikhona imisebenzi la uthola ukuthi iwumsebenzi wabantu abadala. La mhlambe enikwa khona isithebe. La mhlambe uthola ukuthi kuyacelwa khona. Kodwa namuhla ngifisa ukubuka umsebenzi onjalo. Ngifisa ukuthi sibuke namuhla umsebenzi okhalelekayo kulowo muntu. Ngesizathu sokuthi kwakufanele kwenzelwe yena wangenzelwa. Angeza umfanekiso. Uthola ukuthi phakathi kwekhaya khona ingane yentombazane eyadlula emhlabeni yathi mayidlula lengane yentombazane yadlula ingenzelwanga umhlonyana. Uma ingenzelwanga umhlonyana sekuhamba isikhathi kuyakhaleleka ukuthi kufanele yenzelwe umhlonyana. Ukuthi ke simene esifana naleso umhlonyana uke wenziwe kanjani? Uzokhumbula ukuthi umsebenzi lo ngenkathi wenziwe kuke kube khona isikhathi la kuphunywa khona kiwe egcekeni sekiwa kogujwa. Lo msebenzi osuke wenziwe ukukhuliswa kwentombazane. Ukuthi ke simene esifana nalesi la umuntu esengasekho khona esedlulile emhlabeni ubani ozohamba aye kommela? Kungabe umuntu ongasekho uyamelwa yini uma kuwukuthi usedlulile emhlabeni? Sike sibone futhi la uthola ukuthi khona abantu ababili kwakufanele bagcace badlule emhlabeni bengakacaci. Kungabe bayamelwa yini? Uma bemelwa kwenziwa kanjani? Lo msebenzi wenziwa kanjani? Ziningi izinkulumo bafowethu eziba khona ukuthi umuntu ongasekho akamelwa. Kungabe lokhu kuyiqiniso yini noma ngamampunge? Kodwa ke namuhla la kwi-channel yethu ingakho sithe ake sithathe lethuba sikuchaze lokho ukuthi kwenziwa kanjani. Uzokhumbula futhi ukuthi khona abantu namuhla othola ukuthi owesilisa kuthi uganiwe kanti hayi ngoba nake eganiwe. Inkinga wamela umuntu othile okade kufanele aganwe. Kwabe sekusetshenziswa nenyongo phezukwakhe wabonakala njenganomuntu oseganiwe. Kanjalo futhi nowesifazane khona umuntu wesifazane othola ukuthi wamela umuntu oyekade eshada. Ngokumela kwakhe umuntu kade eshada bese zonke izinto bazenza kuyena. Sekubonakala manje sengathi lowo muntu usewumuntu wesifazane oganile. Kanti lento Impunga Yesintu yenziwa kanjani?
Ngaphambi kokuba ngichaze kabanzi ukuthi lo msebenzi umsebenzi owenziwa kanjani, kubalekile ukuthi siqale sicacise kuqala ukuthi inyongo bafowethu iyinto enzima kakhulu ukuthi isuke emzimbeni womuntu. Yingakho namuhla ngithe angithathe lethuba lokuthi ngiyicacise lento yokumela umuntu ongasekho ukuthi iyinto eyenziwa kanjani. Uzokhumbula ukuthi umuntu nomuntu unempilo yakhe yena ekumele ukuthi ayiphile. Kanjalo nomuntu ongasekho osuke sephila ngokomoya. Ngenkathi kuphethwe lelahlahla elisuke liphethwe elifana nomazibuthe eliphethe umphefumulo wakhe. Lelo hlahla lisuke seluyena. Phakathi komuzi wakini lapha emsamo lamahlahla khona aphethe imphefumulo yabantu bakini abangasekho esebendulela kweliphakade. Ngamafuphi lawo mahlahla ayibona. Esisho ukuthi ke yonke into eyenziwayo angeke yenziwe lawo mahlahla engekho ngoba bona abekho. Umuntu nomuntu ongasekho emhlabeni umphefumulo wakhe ubanjwa ngehlahla elithile. Kulelo hlahla kusuke sekukhona yena ngoba lona lifana nomazibuthe okwazi ukuthi ubambele. Asibuyeke manje size kuwona umsebenzi lo esikhuluma ngawo namuhla okuwukuthi umsebenzi wokumela abantu abadala abangasekho. Esithi umsebenzi wokumela umuntu ongasekho. Ake sithi kwenziwa umhlonyana kwenzelwa ingane yentombazane ngabe umemulo njalo njalo. Ngenkathi ihlatshwa lembuzi isuke ibhekiswa kuyena umniniyo nasethongweni lonke lazisa ukuthi lembuzi imbuzi yokukhulisa ingane yentombazane yaphakathi kwekhaya. Amathongo onke aphakathi kwekhaya asuke yazi leyo ngane. Uzokhumbula futhi nokuthi ihlahla layo noma ihlahla eliphethe umphefumulo wayo lisuke likhona emsamo kulowo muzi. Uma sekufika isikhathi ke manje sokuthi akusebenze inyongo. Inyongo kusuke kungafanele ukuthi isebenze kwezinye izingane zakwabo. Kodwa leyo nyongo kusuke kubalekile ukuthi ifafazwe emsamo nakulo ihlahla leli eliphethe umphefumulo wakhe. Ngoba phela leyo mbuzi esuke ihlatshiwe, imbuzi le esuke iqondene naye ngqo. Ngoba uma lenyongo izothatha ifafazo kwenye ingane yakhona egcekeni, lokho kuhambe kuyihluphe leyo ngane ngezizathu eziningi engeke sakwazi ukuthi sizibalule esozibalula kodwa ngelinye ilanga. Leyo nyongo ke bafowethu iyobe isifafazwa kulona lelo hlahla ekuyilona eliphethe umphefumulo wayo leyo ngane. Ngenkathi sekuphunywa kuyo egcekeni, lo ozabe mmele yena uzobe mmele ngokwenyama, uzobe enza izinto ekwakufanele ukuthi zenziwe uyena ngokwenyama. Kodwa ngokwenyongo kusuke kungafanele ukuthi inyongo ithintwe yena. Uzothola ukuthi phakathi komuzi umndeni umkhulu, endlini enkulu yabakhona intombazane yadlula. Bese sebecela intombazane esendlini encane ukuthi izomela le ntombazane yadlula la endlini enkulu. Abantu abaningi iphutha abalenzayo ithi mayifika izoyimela le ntombazane bese bafike bayikhathe ngenyongo. Uthola ukuthi mhlambe yenzela umemulo. Ngenkathi beyikhatha ngenyongo, lengane manje nayo sekufana nokuthi nayo isimulile, uthola ukuthi yona ayikakamuli. Uthola ukuthi manje sekufana kabe manje ithola umendo. Ngesizathu sokuthi manje nayathintwa ngale yanyongo, izinto zawo bese ziyaqala ziyadonsela. Uthola ukuthi omunye umuntu wamela mhlambe uantu wakhe. Wabe sethintwa ngenyongo mhlambe uantu wakhe wekade sina njalo njalo. Wabe sethintwa ngenyongo ngenkathi egana. Yena manje nomuntu athandana naye izinto azisahambi kahle ngesizathu sokuthi wathintwa ngale yanyongo ngenkathi kuganiswa uantu wakhe ongasekho. Kanti kwenziwa njani makuthiwa kuganisa umuntu ongasekho? Ngenkathi umuntu ongasekho yenegana, uzokhumbula ukuthi sithe umphefumulo wakhe usuke uhleli kulela hlahla elifana nomazibuthe. Ngenkathi ke manje lo muntu egana manje sezopheleliswa, kusuke kufanele ukuthi ke nali ihlahla lakho kanye kubikwe manje ukuthi kuyaphunywa kuyiwe esigcawini. Makufikwe esigcawini, lo muntu ozobe mmele ngokwenyama, inyongo ngeke ihlale kuyena kodwa inyongo iyongena ehlahleni eliphethe umphefumulo wakhe. Ngoba inyongo mayingangena enyameni yomuntu osuke emmele ngokwenyama, izinto zakhe lowo muntu kuhamba isikhathi eziphambana. Kusuke kufanele ukuthi lowo muntu manenze njalo namfaka inyongo, kusuke kufanele ukuthi nenze uhlelo lokuthi niyamgeza nimsuse leyo nyongo ukuze kwazi na ukuthi aqhubeke nempilo yakhe.
Yingakho ke bafowethu sithi isintu akufanele ukuthi umuntu uma emele omunye bese kube ukuthi ke nina nimthinta ngenyongo. Into esuka ifanele noma isizathu esenza ukuthi umuntu amelwe lona osuke emmele usuke ezogcina zonke izinto ekwakufanele ukuthi zenziwe idongo kwenyanga. Uzokhumbula ukuthi ngenkathi kusesigcawini ake sithi la kucaciswa abantu ababili abangasekho, owesilisa nowesifazane. Ngenkathi kucaciswa abantu ababili abangasekho, owesilisa nowesifazane, into esuke yenziwa laba basuke bebamele kusuke kungafanele ukuthi bathintwe ngenyongo yenkomo. Lo wesifazane kufanele athintwe ngenyongo yenkomo eqhoyisa lo ngasekho. Ngesizathu sokuthi lapha esigcawini into esuke yenzeka ngenkathi iphoyisa libuza ukuthi uyabuza umthetho ukuthi intombazane njengoba ulapha nje uyamthanda na. Ngesizathu sokuthi lo ophila ngokomoya ongasekho emhlabeni yena ngeke asakwazi ukuthi ahube ihubo lakhe njenganophawu lokuthi ngempela akacaci ngenkani kodwa ucaca ngothando. Umuntu obesemgcinela lelo siko ilo muntu lo okuyena osuke emmele, uyena oyokwazi ukuthi ke aqale lelo hubo bese asine ahambe oxhawula kuyiwisa eliphethwe yinduna yenkosi esuke ithunye ukuthi ayizi zoqinisekisa. Kuke kuhlukeke ngokwenziwa kwendawo ukuthi abantu ke bona benza njani ngenkathi esehuba ihubo lwesifazane. Kenze kwesifazane ahuba ihubo lakhe, uma selihubile ihubo bese uyasina ahamba aye kwiphoyisa lenkosi afika axhawule wiseni. Lokho kusuke kuwuphawu lokuthi ngempela ukucaca kwakhe kuvunywe uyena ngaphakathi akaphoqiwe muntu. Ngenkathi kwenzeka lokho lo wesifazane exhawula ephoyiseni lenkosi ewiseni noma eshiya leso sicephe esithile esizohamba soba ubufakazi komkhulu bokuthi ngempela lo wesifazane ucace ngothando, kube sekusukuma lensizwa ke manje isigiyi qephuza ngesizathu sokuthi lo oseshonile akekho kodwa lo ummele kulezo zinto lezo ekufanele ukuthi azenze ngokwenyama, njenganako ukugiya esekhombisa ukuthakasa ukuthi ngempela intombi imqomile, ngempela intombi imgana ngothando. Ebengifisa ukukubalula labafowethu ukuthi uma kuthiwa kumelwa umuntu kusuke kungafanele ukuthi inyongo niyisebenzise kuyena, kodwa inyongo kusuke kufanele ukuthi niyifafaze kulelo hlahla eliphethe umphefumulo wakhe, ngoba lelo hlahla lisuke seluyena, niphinde futhi niyifafaze nasemsamo. Uma bekufanele ukuthi afake isiphandla, leso siphandla nosika nibe senisiphanyeka phezulu emqhobeni emsamo, ngoba uma nizothatha inyongo niyifake kulomuntu lona ommele indaba kuyobe isisuka lapho, ngoba izinto zakhe zizophambana lowo muntu ukuhamba kwesikhathi. Athi uyazenza izinto azenzeki. Asithembe bafowethu kulo mfanekiso oqoshiwe uyawenza umqondo, kodwa uma ungawenza umqondo noyithinta impunga yesintu iphinde ibuye futhi izocacisa entweni eningazange nize nizizwe kulo mfanekiso oqoshiwe. Isihloko sethu sanamuhla besithi ukumela umuntu ongasekho, ukuthi lo msebenzi wenziwa kanjani. Sikubaluleke ukuthi ke akufanele ukuthi umuntu omele omunye umuntu nimthinte ngenyongo. Ukumela umuntu kona kuyinto efanele ukuthi yenziwe, ngoba lo muntu ongasekho usuke ngeke asakwazi ukuthi enze ezinye izinto ngokwenyama ngoba yena usephila emoyeni, kodwa lo muntu osuke emmele ophila ngokwenyama usuke ezogcina zonke izinto ekufanele ukuthi zenziwe yilo muntu ngokwenyama lona ongasekho. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu bese sithi nje impunga washaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza indaba kaMsengiyani. Washaya kamnandi umoya womkhoma zwangikhumbuza umthuzwe shasha la shasha somthole sathe sibuzuluthando.